Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Nia Timbana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Serame, bringing you the heat, honey. I fix, I destroy, and neutralize. I'm back and I'm bothered and back to fix the country. Let's get it. Sanbonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Nia Timbana. Now, do you trust each other? My name, of course, is Lisa Serame. Don't be and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyampur. Best believe if you are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. No. Ntori promise Mary, ntori ke tonyala jwang wetsa so. Nale chino igqoke luthengelwe yimi. Nale sigqoka saka Jesu. Funa mina ngibe step mother. Nginesikhathi esigangana njena nokhamba. Yes. Amafezi ngadlala. Sikhuluma ngesibango. Ntoni isibango isicikilishe? Uthini ucikilishe? Cikilishe. Xhosa. Ngixhosa. I thought Zulu and the thingy were the same. Hayi isibango. We just add mama here and there. Isibango. Sibango. Hi guys, we're actually waiting for you. Ngiyaphila. We good. How are you, sir? Hayi siyaphila. Come closer, bakithi. I don't bite. Loza. Sondel. Sondel. I go around asking couples questions. We saw you from that side, so Sakam must linde up. Oh. You don't mind? Cha, mina bona ngisenalo inkinga. You don't have inking. Come closer. Uthini? Uthi angakwazi ukusibuza imibuzo na njengabantu abathandanayo. Ekanjani imbuzo sisi? Like ngalokho, what's your favorite color? Uyakuphekela, you understand? Nihlangane phi, etc. Yebo? Oh, hayi uyangiphekela noma sihlangane kanje. Kaloku imibuzo enjalo Engagcini sijula kodwa. Man wena sondela. Oh, hayi ungasibuza. Okay, just stand on my upper, stand this side, is so come closer, lovey. I just need us to face the camera. Oh, okay. All right, you don't mind, Sondel? Akunankinga. Okay, name, lovey? Igama lami nguFaith. Faith. Igama? Umavusana. Mavusana. Kyakho yivusi? Ya, bangibiza uvusi kodwa ngomavusana mangabe yabona. Sesibizana laba bangijwayele phela kodwa nje bathi ngumavusana kahle. Okay. Ilona lisheshe lifikelele emqondweni mawuzongibiza njama. Okay, my scut. Lovey, how long have you been with Vusi? It's been 3 years. 2 years? Yeah. Still going strong? Yeah. Okay. Vusi uhlangane phi no Faith? Asahlangana khona la ngihlala khona impela nje umuntu wasendaweni nje. Nyani? Makhelwane wami lwebeke kade ngichaza kakhulu bengiye ngithi mangithi. Awusaba uJola esitratweni, what if uyakuhetha? Kwathiwa kumna. What if uyakugila? Kwathiwa sengifuna ukuqoma eduze nje. Why? Wena usakaza ukaze nijole nomakhelwane. And I'll never. Kumnandi ukujola I will nomakhelwane. never. Eshikabona nje thina sibamsene kamnandi kanjani. Kuyasho ukuthi somakhelwane siyathandana futhi siphinde sithandane siphinde sibe omakhelwane. Vusi indoda funeka ibe gudu ikhumbule. Faith, you don't think so? No, like yazi kungcono makaseduze cause ubona yonke into ayenzayo yabona. Hayi angikho. Okay, ngiyakuva. Kumnandi ukuthi beseduze ngoba ngesikhathi engifuna ngaso ngithola ngaso. Ufuna ntoni Vusi? Ufuna izimanga? Manje Ufuna inkonzo? Swiss man Vusi, ufuna inkonzo? Siyeke ngoba manje siyeke. Uthanda ngenkonzo? Ngithetha ngayo impela phela kanti. Guys, niyayithanda mani nina inkonzo mani nina. Niyayithanda inkonzo? Hayi lithe siyithanda. For ntoni Vusi, imandi inkonzo? Mnandi inkonzo tshele ma. Imandi inkonzo Faith? Like on a serious note. No, like angazi mina ngizophendula ngithini. It's fine. Ngipela inkonzo la ngisengikhuluma ngenkonzo lokho njani yini? Inkonzo It's 6. 8. 8. Okay. I'll take that. She looks like a stove 8. Yeah. At 2% 8. Ngazi noma ama% noma amabhana at 2 bar kodwa sithi 8. Okay, my stats ngiyakuva. Jonga ke what we do on the show, ne? We make couple switch phones. Si test loyalty. Sifuna ubona Vusi ba awucheat. Oh,
So nishintsha-shintshana ngefoni. Kungani ufuna switch ama-phones? Kaloku sifuna ubona ubuvusa akakuchitheli nawe awutshitha anijolelani nina. This seems I know. creepy. I know, xolo. I'm sorry. Mavusana uyafuna wena? Awufuni? Hayi. Uyajola? Uyamjolela uFaith? Hayi angimjoleli. Hawu Faith, angikujoleli. Faith, are you sure? Hayi lutho. Okay. Faith ufuna uswitcha wena? And kaloku uthi bana you guys stay in the same street so you sure akacheat. You never know. Nawe ngeke uziswish. Hayi akusenankinga switch. Okay. Faith ufuna uswitcha vusi? Yena ufuna ukuswish? Eh. Akaswisheke. Funeka switche nawe kalo. Uzoswitcha naba? Hayi bo kahle siswishe. Jula nje mase kumele kukhulunywe ngefoni. Ithini into yakho? Wenze njani? Into yami. Ithi siswishe namafoni. Lesha siswishe ifoni yakho lapha. Ngifike ufuna ukuswisha ifoni ngibeka siswishe ifoni. Into yakho vusi? Amikhona. Siyacela. Khona uzoyenzani umfazi? Ikhuphe kaloku. Uzoyenzani? Ngizoyibamba mina. Letha la yakho. Saphe yakho vusi. Ungafuni Letha la yakho. Letha la. Okay. Vula ifoni ke Faith. Hamba la uguma ukuthi wena uzoswisha amafoni la. Letha la ifoni yakho siswish. Vula ke Faith. Vusi stand uhlala endaweni yakho ngizokuzoza kuwe. Okay, thank you my dad. Inak. Oh. Okay. Dive kepha. Do you guys type Yini wena ngathi awuthembi nje do you type Zulu okanye English and stuff? Type nganda? Maqale ngesiZulu. Okay. Kufanele vele ukuthi uthephe ngesiZulu. Uzothepha kanjani eEnglish? Ngena ke ku WhatsApp vusi. Uvula la. Ngena ku WhatsApp vusi. Oh, ngavuleka. Okay. Type mama. Jam mama. Ngitype la kuye. Hey, oh my God. Nguwe lo ngombiza mama. Yeah, nangu mama uyavela. Nguwe, that's from you. Yeah, impela. Okay, delete. Dlamini sitype ntoni kanene? Okay. Oh, ngimkhansela umama lo. Wenze njani manje? Please take it away. Sorry. Okay. Type ngiyakuthanda. Ngiyike inyosi. Oh. Type ngiyakuthanda. Okay. Oh, nakho hayi nguthandwa impela. Nguwe nyani delete. Impela uyobe yimi. Type ngiyakukhumbula. Manje kungavela mangiveza kanje ibo bonke labantu ababhalayo la. Yebo. So bangenye indoda ethi iyamthanda sizoyibona. Type Soyibona. ukhumbula. Oh, cool. That's you. Hayi. Say. Okay, delete. Type ngaphandle. Oh, nangu. Nguwe again. Yeah, impela. Hey, hayi sana delete. Ngiyambonga. Hey. Type ngiyabonga. Hayi akajolo mama. Yini lokhu nibuka umama ka mama? Asazi kaloku. Kanjani mama? Ngiyabonga. Ngithi ngiyabonga. Oh. Who's doing your woman a favor? Hayi ubonga ke impela nangu noma wakhe kuyabonga ke kuyi. Okay. Hayi ngiyabazi impela lapha Okay. phela. Delete, type outside. Okay. Oh, hayi. Hi, no. Delete. Hey, hayi ntombazane. Type e-wallet. Saziphi? Oh, nayi wallet. Hayi seyimpela. Usazile e-wallet intombazane?
That's good, Mos. Umama. Ngiyancoma ngithi. Ngithi umama. Delete. Umama nje ngiyamthanda nje. Sana type pregnant abanye mithi. Type pregnant. Akamithanga. Akamithanga. Type kaloku type it was. Oh, pregnant I dude. Pregnant I dude. Type apana babe. Oh, ow. I lutho Hayi clean. impela nje kuloko vele Gqibile. mina Into ke mamula nimbonile alright. Evuya, jabula sabe yakho phone. neyami Sabe phone malibuza kushushu awu nabashushu. funa yami phone Hawu kungani ungafuni yakho ifoni? What lumps? Uvula vusi. Ngizake mayisikhathi. WhatsApp ne? Bhekela vusi mani hamba. Hamba maphaya. Type mama. Okay. Mhm. Okay. See. ngaqeda nje nenzani kani lapha Go into the church. You can't pretend awuyibonanga. That's what we're doing this for. Okay. Go into media. Sibona izinto apha ngibona uziphokazi. oh namthola Siyamthola. yambona Bani uziphokazi. thokazi Sibona izinto apha. Vusi uthi ngiyambona. hayi abanye abantu ma-customer Customer usiphokazi. ya i-customer lami lele ngilishutha uyazi naye lo ukuthi Okay, customer lishuthayo nishutha nama personal things. Oyi photographer. uya nje nawe unge-photographer mina ngiya Usofunani emakamereni ke? Ithi into yakho. kahle phela nto yazi mama phela mama uyabona abana lanibheke nokunye lapho lo muntu i-customer akanadinga futhi umuntu nje esazanayo naye Faith, do you want to call Unando's? Yima love, give me the phone. I don't want it to lock. Ngiyashuthana. shuthana Okay. senzani lo sashuthana Oh, akunankinga ngithi noma singamfonela ngithi niyashuthana. Simbuze ba. Yintoni kuwe usiphokazi? hayi phela njalo njengendoda nje ifoni yami akukho alinalungelo-ke lokuthi ngathiwa ngizothatha ifoni yami alinalungelo manje manini nivumelana ngokuthatha ifoni yami nipo Hi, am I speaking to usiphokazi? yebo manje nithatha ifoni yami Phokazi. Do you know we mama Bani khona igama lakho? Do you know uvusi Mavusani? ngempela ke mama Ngcono kuqoqana. mama Yini kokhambi njalo ba? ngikhwela Sokubuza yini kuvusi? yini njalo ngikhwela ikati Umuntu wami. webhuti Umuntu wakho. uthi mana kancane Kanjani uthe musuyi client niyashuthana ni? mama wena uzowabuza ngiclient like kanjani namuso Uthi usiphokazi niyajola ne? wami lo dala Hayibo. sikhona mina naye Bavusi, khona wena yini sisi naye ngumfazi wakhe ngishadile naye. Walobole ekhaya. shuthi phela Yaxoxa soyi. ngoba mina Tena xokufile. uyabanda ke ntombazane ngoba mina dala sithandana naye Hayibo. How long? ngiyusa amasoki ke Bavusi, uyasiza lesifebe sakho sithini? Uyasiza ukuthi sithini? Awunasibabe yini lo nguzwa la? Yini lo nguzwa la? Phone yakho. Lo enguzwa la yini? ngibizanga ubani yena lo khuluma Ngicela ifoni yakho sisa. Uthi wena ke Uzomyeka. angiyindawo vusi ungangikhathali ukuthi wena. yabona lento enenzona negona lezenzoni etshala asambe Cha, angiyindawo. Nihamba niyaphi vusi? Nihamba niyaphi? anginina sesela ubala la Awume kancane na vusi. yeah Angitshela yini lo ngifica la? Yini lokho ngifica la? uficeni Ephone. Nefoni yakho. Usiphokazi Yini? uthini? Ubani siphokazi? ngishilo ngathi mina ngiyabashutha abantu Uyabashutha nangasese.
Usitoka ukuthi niyajola nje na. Uyasho ukuthi ngiyajola. Shoba yena angikwazi mina lokho Yini ori mhlambe nenza imove. Nenza khona nenza ifili. angikwazi futhi ngichiya sami Angifuni. Angichazele lokho wena. uyasala pho Ngiyasala ngcono ushiyela. ufike nobani la ayibona una emhlola yami Ngeke ukuthi ngifike nobani. Pho manje musukuma lapha emuva woza ngalana phela woza ngala sikhulu Ungalingi ukuthi baby ungangibhebisi mina ngiyona ingane ngidinga ukulala. Ungangishushuzeli. Ungangishushuzeli. woza phela sengiyadlala Akudlalwa la kudlala manhlonhlwane la. Asidlala. Ali mama nobaba la. Time is fucked up. Time to play is fucked up. yabona kodwa nawe uwe wena But usisifabe nje futhi sithini thina. Vusi. manje ubhuti lo lapho ngamsusi vele yena lana yini inkinga yakho Yazini Vusi. Wabona phakathi komna. Kuphelile. mala Ukhohlwe ngempilo yami njengesidome esingakaze siye esikolweni nje ukhohlwe ukuthi ke wathandana nami. Okay, namhlanje sisayikhuluma ke manje. Siyakhuluma. Kuphelile Vusi. bese ngakayikhuluma into le mana Hey, awungeke. yabona nina lento eniyenza letha ngigqoko phansi cabanga ngigqoko phansi cabanga Iphelile lento eniyenza iphelile vusi siyaxolisa bakithi. yabona lento eniyenzayo Siyaxolisa. yabona uhamba manje umuntu hayi nale nakanga kahle Siyaxolisa. hayi lento eniyenzayo right bakhona bakithi Sorry. wena sibhola ulokhu ngibamba kanje hayi Kloms, it's time to go home, my scat. How are you feeling? Khathele. Me too. Ladies and gents, that is an absolute wrap from us. My name is Lisa Sirame. Do follow me on Instagram, Lisa Sirame _. See you later. Fuck's sakes, why is the camera still on my face? Because you're beautiful. No, close it, Chris. No, don't close it. Hlams, let's go. Khawundiyeke mani. Ndifuna ugoduka, I wanna go home. Nami ngifuna ugoduka sa. Ndiyeke kaloku. You I fuck maskonke. Uyadika. Sanibonani Dumelang Mzansi. Welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame Ntombi yaseGqeberha, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyampur. Ma, best believe if we are you, Ruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. Ntori promise Mary, ntori ke tlo nyala jwang o etsa so. Nale jino igqokile uyithengelwe yimi. Nale sigqoko saka Jesu. Ufuna mina ngibe step mother. Nginesikhathi esingakanani njena nokhamba Yes. uma pheze ngadlala